Malita sekamadoda nuola yathanda yini swaye Malita sekamadoda Sanibona ngengane zakwethu ke nginibekele lapha futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili inkezo. Mina ke ngifeza ukuthi ungakhuma lo bathi la sibona amakomenti. Mhlambe makuthi usemusha kuleli khasi zophinda ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu ke insizwa nentokazi ama-Blue Nations zisesazoqhubeka nokubalisa uSminoff inyawo zeshongolola kuze ngemuva nje ukuthi uSminoff engabonakali nakwi-top 3 iyekhuphuka zakho lapha kubaculi ekade babekwela isamba sika 100,000 lapha ke kuyikhuphuka zakho lapha uSminoff uye waya ku Facebook wabhala ukuthi qwe wasiyahleka ke lapha ngibona ke kundiza ama-post okanye ama-comment ekade vela kakhulukazi kuma-Blue Nation baxeka nje ama-Red Nation ngokungabi neqiniso kuSminoff lapha ke ukuthi bameseke lapha ke ngevoti lapha ukuze akwazi ukuthi naye anqobe lapha. Wandile PMB uthi uzube emncane umlenze wena gwababa asazokunyisa ama-Blue Nation kanjalo ke ama-Blue Nation lapha sithoko sibo kodwa kobe nibonile ukuthi ama-Blue Nation ashaya cace la adlule khona lapha. Impendulo uthi bongelana owinile niyeke umona niyeke ukuhleka into engenasidingo lapha nasithembiso Razmatha Thola uthi ngeke uwine lutho njengomthandela ngithi ke nila nokhuzana wasethi fasa bawoti fasa lapha sithulele uthulu uthi lathi ibhova hey wasiyazihlekela lapha ke yona uzithulele lithula ayanda makhoba uthi uyabona futhi inganekwane lena ubani vele owinile kwathuleka nje ngabe owinile ukwazile yini nanga kwethu ke baningi kakhulu abathi ukukhomenta kule post yaSminoff kodwa kakhulukazi bengicacisa khona ukuthi ke abalandeli nabathandi bakhuzana lapha ke kade bayigcizelele ukuthi uSminoff impela basazoqhubeka nokumnyisa lapha ke mangabe ngafuni ukuzehlisa buye lapha kuma-Blue Nation axolise ngokwenzeka lapha ke ngaza kwethu ke okhala wamuka nasisiciko sika 100,000 yena insizwa unjoko lapha naye futhi ke uye waziphendulela ukuthi ke bafike bathenga amathikithi ubuthaphu lapha ke kwase kunqobeka kanjalo ke angazi noma siqiniso lezo ndaba okanye mhlambe kusebenze khona ke ukugwaza ke lapha njengenjwayelo into ke ezazenziwe endimeni noma kuphi la kusuke kuthinta khona izinto ezimayelana ke nokuvota. Wena mhlawumbe lithini lwakho uvo asihlangane ku-comment section siqede khona le ndaba ngila sponsor ngiphuma njena ngiyabuya kwivideo elandelayo nisiphathe kahle ngithanda khona.